Dubaslaze sezibuye ngasisweni Dubaslaze sezibuye ngasisweni Alulahlile usikolwe Alulahlile usikolwe Sibingelele kuphinda kuphumukela sibukele khona igama lami nguKing Skondla abanye bathi Skondla nento zakho Skondla wangihlile kanti igama lami lokuzwala ngiyisiyabonga ukhulekani mpoka sibiya kanti la ngikhona ngiphansi emntu bantu wesigodini sasogengele khumbula namhlanje ngiphathele iartist lethu elisuka phansi le ngemntu bantu ba esigodini sale emahujini umfana bathi uJokazi udlala ke lapha intambo uwenza umculo wesintu umculo wamaskandi ngoba sazi ukuthi hawu bakwethu masibuyise into ebantini khumbula bese umuntu basilazi sigqugquzela ukuthi yonke into ngempela uma wenza into nje iphathelene nesintu sondela kithi thina sikuveze ebantwini ngempela siyazi noma abe futhi lapho ngasekhaya wena uyakwazi mhlambe uhlaziya izibongo ukuthi isibongo esinjena sasukaphi sondela kithi phela ngoba wena unolwazi olunzulu lobunyoni bakho ke but sikwazi ukuthi sikusherishe ngempela lapho sikunikeze bonke abantu ngokulika nayo kanti kwethu kumambuya ngapha mina uzobe sekhona uJokazi ezobe sesho kamnandi lapha sesimbuza yonke into yakhe edlalela nentambo yakhe bukhoma mina ke ngithi shwinga zezimakethe mangibuya uzobe sekhona uJokazi kunjalo kubabukeli ngasekhaya njengoba bengithembisile ngathi mangibuya uzobe sekhona uJokazi esezosilandisa kabanzi mayelana nemvelaphi yakhe nokusuka wakhe womculo ukuthi lusuka phela uthando lwakho olungaka lomculo kamaskandi mfethu ngale kokumosha isikhathi Jokazi ukubingelele bethu ubingelele nababukeli ngasekhaya ngiyabonga ukwamukele kusukwini namuhla lolu hlelo ngwalele nasemakhaya kubo bonke abantu ababukele kamanje noma mhlawumbe uyaqala ke wena ukubuza ukuthi no kanti ngakini kunomuntu othuka uJokazi namhlanje usunethemba futhi usuyazi ukuthi kunomuntu ngempela esigodini sasemntubatuba olapha emahujini owaziwa ngoJokazi noma bungamazi ngisho usuyamazi ngoba uyazi phela thina asilenzi iphutha sihlezi sikulethela abantu abazokuthokozisa ngempela ngiyale ukumosha isikhathi mfethu namhlanje sizokwazi kabanzi ukuthi uJokazi lusuka apho uthando olungaka lomculo mangingabuza nje mfethu uJokazi ngempela uqale nini umculo kamaskandi umculo kamaskandi into engikhule idlala kakhulu ngakithi uthando lomculo ngaqala nje kuba khona sengihlaniphile nje ngo-2012 ngaqala ke ngathanda nje umculo kamaskandi akekho ongadlulanga ke emathilini ey'game kezolala phela sonke siqala lapho Jokazi mfethu mhlambe omunye umuntu uyafisa ukwazi ukuthi njengoba ukhona mfethu uphethe nesiginci sakho ngiyabona usazomdlalela mfethu ngoba phela akwazi ukuphatha into njengoba ngidlalela ngiyafisa ukwazi ngempela ukuthi ubani lo uthe ukumbuka wena isikhathi usadlalela isiginci ukuthi othe ungathi uma umbuka washo ukuthi no yazi ngiyathanda nami ukuthi kusasa ngifane nale yansizwa lapha kubaculi noma ke ngasekho lobhuti umculo engambuka ngempela ngamthanda umculo lamaskandi uSandile Mbongo ngempela ethe uqina ngiyithanda kakhulu ngoma iculayo hayi yona ibishaya yansizwa ngiyayazi le yansizwa le awubukele kakhulu uSandile Mbongo umuzi uJokazi uthi ubukele kakhulu koSandile Mbongo abantu asebemgatuko insizwa ke besizazi kakhulu kule ndimi nomculo kamaskandi mhlawumbe Jokazi bethu ngiyafisa ukubheka lapho ukuthi njengoba usufikile endimi nomculo kamaskandi unama-album amangaki noma unemademo amangaki okanye angama-single track amangaki ngokukhipha ukuqopha ingoma ngeke ngaqopha cishe ziningana manje kodwa ukwenza i-album ngiyenze ngo-2019 kwakuJulayi yaphuma-ke yaphusheka nje lephusheka ngayo kwathi ngo-2019 futhi kuDisemba kwaphuma i-single track ethi ngiboshiwe kweqa isikhathi kwaphuma ingoma ethi njengoJokazi ngoNovemba okay ngempela ngiyafisa ukuthi uJokazi ngempela ukubheka lapho ukuthi njengoba usuyikhiphile ilokuzana ngiyafisa ukwazi ukuthi zingakanani ingqinamba othe wabhekana nazo ekutheni isikhathi usakhipha i-album yakho iziphi mhlawumbe izinselelo othe wabhekana nazo futhi wayinqoba kanjani zikhona zona iy'nkinga zihlale ziba ngoba phela yonke into iney'nkinga zayo zibe khona iy'nkinga kakhulu ekupromotheni i-album okuyinkinga nje inkulu engibhekane nayo kwi-CD yokuqala engithemba ukuthi noma sengithola amandla okwenza isibili ngeke ngayithola leyo nkinga lokuyipromotheni i-album angikwazanga ukuyipromotha kahle nanokugaya-ke kuyishaya nayizimali yakugaya kangakahle ngoba phela mabona uma usafika endimeni uyaye kube nzima ukuthi ungekho futhi ungenayo nanomlekeleli mhlawumbe sisakhuluma ngendaba yabalekeleli ngabe ukhona mhlawumbe umuntu uJokazi mhlawumbe amphethe noma uJokazi u-email uJokazi okwamanje usayimele useyinsizwa nje ey'mele usayimele kodwa-ke uyafisa ukuthi ube khona umuntu azolekelana emsize emfake emkhini mhlawumbe uyezwa-ke nawe lapho ngasekhaya ukuthi uyayicelela insizwa iyakhala ngempela akanayo umuntu oyimele mhlawumbe uyafisa ukufaka isandla sixhumana nathi phela noba siyazi ukuthi sisazi ey'shiya inombolo zakhe ngasekugcineni kohlelo usazi ukuthi nawe ufake isandla
ukulekelela ngendlela ongalekelela ngayo ngoba sazi ukuthi noma kukhona ke phela nawe lapho ngasekhaya omaziyo kuba kithi ukuthi engafaka isandla omaziyo ukuthi ujwayele ukuthi athuthukise amaciko xhumana nathi phela thina sobe sesimnikeza uJokazi ke laphana akwazi naye amphushe umfana athuthukise ikhono lakhe mhlawumbe sisaqhubeka nje Jokazi bethu ngiyafisa ukubheka lapha ukuthi urekhode kusephi istudio istudio engisebenze kuso nengisasebenza kuso kwamanje sikhona eMtoba Mfekaye esingengaphansi kwe-NQO Records ngiyabona NQO Records ngiyabona besebenzisana nobhuti laphana uThula Sizwe umfoka Mthetho mhlambe kwi-album yakho bathe baba mhlawumbe abantu othe wafeaturisha okanye ungafeaturisha ngamuntu kwi-email and still futhi nehloko se-album yakho isihloko se-album besithi sebekhohliwe yimi kuma-FT ngasebenza kakhulu nobhuti uDogzini umfoka Mthetho nakakhulu futhi nakuyi-backing bengisebenzana naye ngoba kuyi-Biscuit bengisebenza ngoThabatha umfoka Ngwemezulu kakhulu uNcomo namanje sabamseni usangilekelela kakhulu. Alright ngithi ngiyafisa ukubheka laphana kuyihloko zakho mawuthi sebekhohliwe yimi wawuqonda ukuthini ingoma yona yayidida abantu abaningi kakhulu kusaphuma i-CD cover ngoba mangaqamba manga baningi namazondo futhi ngawathola kwabanye bayathinteka ngenxa nje yehloko sisodwa okuyinto vele efunekayo uma umculo ukuthi uyibone into ezokwazi ukuthinta abantu ukwazi ukuthi into ezothi ngiyakuzwa lapho nsizwa kithi isihloko sithi sebekhohliwe yimi sesukele engomeni ekhuluma ngokuthi umama ukholisa abantwana bakhe sebeyasebenza sebekhohliwe kuye sangena kanjalo kuhloko. Alright sizwa kithi ngifuna ukuthi njengamanje sithi shwi ukuphuza amanzi masibuya mfethu ngiyafisa ukuthi ngoba phela lapho ngiphathele intambo ngifisa ukuthi phela mina nombukeli singalokhu sigcina le ntambo la lokhu ibekile lapho ukudlalela yona usindithele yona bukhoma siza ukuthi cha ngempela uJokazi uyayidlalela intambo yakhe Jokazi mfethu masibuya ngapha uzothintela ingoma ngifisa ukwazi kodwa ukuthi ingoma ozidlala yona ithini ingoma esoyidlala masibuya ababoshwe. Alright uJokazi sesithembisile ke mina nawe mbukeli wathi masibuya ngapha ingoma azoyidlala ukuthi ababoshwe masibuya sobe sibuya ngayo uJokazi ethi ababoshwe sekunjalo ke babukeli njengoba beshilo usakuthembisa sathi masibuya uJokazi sobe sesidlalela intambo zakhe mfethu uJokazi ithi ube lakho insizwa yakithi cha imnandi ngempela indlela ingoma kaJokazi ngafethu usho kamnandi uthi ababoshwe ke Jokazi mfethu ngempela wakutheni ngempela uzubhala le ngoma ingoma ngoba singamaciko sibukela ezintweni ezenzekayo ubhala ingoma nami ngapho ukuthi baningi abantu abahlele emajele ababoshwe kanti angekho babulele bengabulalanga mase ngithi ake ngigqugquzele lapho ukuthi ababoshwe laba benze lokhu. Alright insizwa yakithi ngamtshela njengamanje isikhathi sami mina nawe asasivumeli ukuthi sibe lapha sokuyisikhathi sokuthi sivalelise Jokazi mfethu utholakala kuphi ngiyatholakala efonini ukuthi ngifonele 076
076 21 85 872 Facebook ngiyatholakala uJokazi Wandile Nkulu. Uyalifollow futhi nepage lami uJokazi ezosho nomusa. Instagram ngikhona Jokazi Wandile okuhlanganisiwe. Alright Jokazi mfethu amazwi akho kuyibongela nje kubantu. Ngiyabonga kakhulu kwababukelayo nabathatha isikhathi osukwini namuhla. Nkosi yandise. Alright bafethu nami ngisikhonda khona nogwaqo zikhundla obanjalo bathe boxotsha lapho boza khona sokugengele khulumani mabizendele naye insizwa ke le mina yakhona khona into bantu sengithatha le thuba nami ngithake ngivalelise ngempela ngoba wonke umuntu ohlale nathi sinoJokazi sizwe kabanzi ngemvelaphi yakhe bafethu unansi indawo phela ihlangane futhi ngozayo Busha